Ngitestele sound yenu. Mike 1, ngitestele sound yakho. Okay. Ngitestele yakho futhi sound. Ngeke sobeleka sesifike-ke manje nothi abafanele baye laphana nothi abafanele baye ke ujabula unoshintsho olenzeke yobe zokuthola maqhubeka ukuthi-ke obani-ke abezoshintsho balenze kanjani-ke futhi kathuse kwebhola-ke lapho emuva sike sehlehleke sephambili Mthembu ucishane kamnandi yaphakamisa uMthembu ibhola uphakama ke ngamakhanda thola khona kwenye ukuthi liga futhi abafana bayisa ama-50 phakathi nenkundla le futhi ibhola asazi ukuthi kunazokokomoni not abafana bejabula not abafana kubala lapha ama-50 bayihlanganise nemali futhi abafana kubala lapha ayisabake bayicela oyebhokisini sebevimbe ibhola ke lakhe lapha bafana kube sama-50 Japhela ke futhi sokuthi nyam ekhipha Akubeke akufake ke esomini ke sesibili soke namhlanje. Kazi nami ke lapho uthatha ukhulume nabo njengoba ngempela ngisazongena nami. Futhi khona ke ebhokisini asebevimba ke abafana lapho bejabela cross ke kuyiswa abafana ke bayo abafana ke kuyiswa abafana ke bayo cishe kamnandi ke lapha nendlu nempesa esithubeni ke sendoda phumela ke ngaphandle ke futhi ibhola sambe kabe yami. Yebo ke ngempela kazi nami uzomina njena ke lapha izobuya ngempela nabafana besamfethe ke lapha abazothatha ngempela bazama ukuyikhoba ayikhona ke manje kuyavinjwa ke manje emadoda kwenze njani lale ndoda phansi ebathi umdlalo omuhle maqhubeke abafana benjampela ngempela bayesa ke manje bahlaba bayicela ke manje enze njani ayikhona bavala abantu emadoda ke lapha isibhubhubuthu ayixesha ibhola kazi nami. Ayihlanganisa ke manje ayihlabane bayicela abuyele emuva nebhola abuyela phakathi Thabiso bese kudla Thabiso qhubeka ebhokisini asebevimba number 11 odlaleke kahle kakhulu futhi uyabuyela emuva ke manje enomjeza ke number 15 cishe ke kamnandi nempesa esifubeni sedoda alikhe kamnandi ngamakhanda. Yebo ngempela uyekhomba ke lapha njengoba ubonile ukuthi sishaye isandla ke manje sibone ithumele lapha phambili ezobuyisa ngamakhanda ekhona izofika ngathi ipholile njengokhipha ke lapha ozothatha ithumele lapha iyesa ke manje injampela yenze njani ke lapha izotebotebo zibhola emadoda ke lapha sihamba isikhathi ke lapha kwazise ukuthi namhlanje lamanqamu ngempela ke lapha yade bejahala abantu injalo indaba ke manje kuhlubile kunjalo injampela idlalele mubi ibhola ngimazi ngampela ithembeni isikhathi asimile egazi lami sihamba. Impela kasi lami ikhotha ikhotha engayikhotha iyayikhathela ke namhlanje asazi ukuthi ke bangobani kamanqoba be-Premier's Cup kodwa ama-defending champions akhona ke lapha enkundleni adlala ke ifinali wona kuma-defending. we-African Champions we-2024 we-Premiers Cup. Ngaliphakamiswa ibhola bafana-ke bejafela, thola kuthabisa ibhola ehlabele beyicela-ke manje, thola kumpho asebevimba-ke ibhola lampho laphana ngidwa abafana-ke besamafiti ethalekwesonkwesonkeke manje abafana besamafiti ashosheke manje ajapha-ke isenta ahlaba-ke bayicela kodwa sebenzise kubo-ke madoda ngizokutshela-ke ukuthi-ke leya nsizwa edleke number 9 ingeneke isisaphu ayibuyele laphana ekhefini aphakamise bebhola abafana laphana aselidla kokukathuso captain-ke my captain yona kunjiniyela uthini kunompempe uthini kunompempe asibeke phansi ibhola iyakhala kodwa ukathuso uthi-ke nompempe ngabe usele sewungiyeka nje bakwazekela abantu yena-ke ukathuso odla kujezi-ke number 4 ophinde-ke bokapteni wayo-ke Injapela ngenye-ke yeyinsizwa ke lela gazi lami esimkhathi kuyo-ke iqembu layo-ke Injapela usedlale-ke iy'khathi-ke ey'ningi-ke yena-ke uGattuso ohle kujezi-ke inumber 4 ngokumbona nje ukuthi uma iphetheke ibhola akutatazela awubheke-ke futhi uGattuso ayibambeke kamnandi ayibuyisela khona kuMthembu Mthembu ufuna khona uNdwandwe ohle kujezi-ke inumber 20 lihlele futhi ibhola-ke edlalwa-ke uNdwandwe ogqoke ujezi-ke number 20 gazi lami Aliphakamisa ibhola ufuna khona nekuthabiso. Uzathatha ngempela aphakamise ke lapha emakhanda engabe isikhathi asimile ke lapha engabe yenze njani ke manje lapha Iyafana emuva ke lapha bathinta lomthomo yenze njani ke manje lapha yenze njani ke lapha iyathela ngempela wemadoda ke lapha yathumela lapha phambili ibhola iliyophuma lelo bhola gazami Iyophuza amanzi-ke leliya bhola ngekathi utshontshile-ke lapha kumfana-ke wejampela wathi ku-lineman seliphumela-ke ngaphandle leliya bhola lizobuya negama elisha-ke futhi selibizo-ke ngehlokini iyakujampela ayihlaba-ke bayihlanganisa-ke manje futhi athi-ke siyahlehla-ke siya phambili abafana bayo lapha kwijampela abuyela emuva lapha lithola kuhanjele ibhola yena kunosinto wayo kwijampela thola kuGattuso awukapteni ngemakapteni awubhekele phasi ekhuluma-ke ngayo amaphasi ke lana xoxa indaba ngengakutshela kamntakababa ukuthi athi ke phasi the element of communication within the players osuke lapha ke enkundleni ukubona kama-player ayihlaba ke phasi omunye-ke uyaresponda ayihlabe ke icele awubheke nje ayiqake kamnandi beke Gattuso-ke futhi yena kunjiniyela ayihlanganisa abafana abaninja phela siyaphambili uthola kundwandwe sijele kalanga ayihlanganisa abafana abalapha nenjampela bangena phambili Thabiso Uthawa iyaphakamisa sokudla cisha kamnandi abafana bejapela kwibhola bayafunana bathi-ke madoda ningayiqashi ningahlali-ke phambi kwawo-ke ama-opponent nidlale-ke ubhek mayiphathile abuyelele emuva hlala khona ibhola-ke manje kunosiphi sambe kasilana Uyabona-ke lapho Ukuthi iyayithemba yini masekuya lapha kwamaphenathi ngoba bangakhoreke lapha asile siyalela lela gaze esiya lapha kwamaphenathi asiboneke manje lapha iyayincenga ngempela engacela kekho umwayo gazame ebengithi ngibuka bajahile ngempela ukuthi bathumele lapha ibhola phambili ngiyakubona bephakamisa imoya engibona ngempela lo mdlalo ukuthi uThabiso engempela ngempela engempela mengena kulela siyajikela gazame esenze mobhekeleni naye esenze sokunxele engempela iyangena ngempela ilalele ngithi ukuthi hayi khona uyalifuna igoli gazame iphela ke emhlabeni ke Grande boxing, nalijuba, ayikhona. Aphuma-ke emlonyeni-ke wengwenya kabafana sebeqedile-ke abafana Engampela iyasebenza sibone ngemuva kanje. Emadoda bathi iqathuso. Awuqathuso mthanami. Awuqathuso mthanami. Upholile ugeneral. Engampela ke lapho uyayenza lento. Uyabona ukuthi ke lapha emadoda siyapholisa umntwana osebenzayo. Uthatha lapha ibhola kamanje. Bithola mpho. Ukhona banike manje iqathuso futhi. Yethetha manje zathumela lapha phambili. Bathi nginike nginike. Idlala leyo tinja phela nakuphela. Asibeleke ngempela kamanje. Yethethane. Izothumela lapha phambili. Wemadoda ke lapha. Bathi ejeke ndawo. Uyayicela ezinto Uzokuthola nawo. Ayikhona kuyayikholisa ke manje eqathuso. Yethethane ke lapha. Ubheka baningi ngempela. Ubonisa kwabo. Uthethe ithumela lapha phambili. Yanyuka ke manje phela. Yethethane ke manje. Kasdame. Ngempela ke Castano. Abafana baseThuleni phakathi kwabanongoma enkosi nothi abafana basama-50, abafana basamayomuthi, abafana bakhona lapha ke benkafanani amaqembu-ke amabili agijimele lapha-ke ku-ABC Motor kwi-stream A. Ukuthi uthabiso nebhola ingena ke ebhokisini, asebemshiya phansi, abebehlehla ke bheseni akafakwa, athathe-ke manje futhi admiral lapha ujesi ke number 11, amshiyeke phansi. Uthini kunopepe? Uthi kunopepe ifawuli ke leyana, amdlalise kabi-ke yena ku-admiral ujesi ke number 11 wayo kwisama-50, jesi ke number 10 wayo ke Injaphela umpho udlala ibhola ke lihle futhi bambona ke laphana umpho udlala ke inkundla ke yonke. Abanye futhi abafana ke abadlala ke ibhola ke lihle ke futhi ke laphana ke kuye kwisama-50, aphakamisa ke ibhola yona ke isama-50, sethe kugathuso ke leliya bhola, asebemphuca ke futhi ugathuso sebona yathola ke leliya bhola. Ayikhona kwesibili-ke ke abafana-ke bejabhela khona okuzobathusa, khona-ke okuzobathusa-ke abafana-ke bayo-ke ujabhela bayagada-ke abafana-ke bayo isema-50. Uyabona-ke ukuthi-ke wena wabona umuntu egada-ke ngocelemba, bafike-ke ucelemba ngezandla abafana-ke bayo laphana-ke ijabhela. Unosihle-ke uleleke phansi sawunothi ngale abafana-ke bayo ijabhela notho-ke abafana-ke bayo isama-ke 50. Asazi-ke kasam ukuthi namhlanje iyoza lenkomoni. Uyabona ke Kasdame. Engaphela bebefika labafana basefike. Engaphela bafike ngaphela bebenamajubane. Amathuba abathola ke lapha. Azowagalela ekugcineni ke lapha. Uma uthola ithuba njeyami ngiyalisebenzisa. Kodwa ugoalkeeper uyali uyaphetha. Uthi ke lapha ngileshawa ngidlule lapha ebaleni. Elokuthi ngigeza abantu. Bageze bagezile Brazil. Lapho ke lapha sibone ishintsho sizokwenzela ushintsho Brazil. Ekuyodlala ke lapha ngathi ke lapha kunendoda ngaphela esumayo. Engampela ke lapha kuyona ke lapha esafethe. Usezoba iphinde bangaphosisi. Uyena ke lapha ngampela usiyada. Uyena ngampela ngathi usukumile manje. Ulinde ukuthi ke lapha engampela yangena ngampela ke isinye sinyekalo. Engampela sihamba siyasebenza. Asibone ke manje ke lapha. Eseqala phansi ke lapha ibhola. Esethani ke manje ke lapha. Ubona nje futhi goalkeeper. Uyethethana. Uthatha ibhola ethumele lapha phambili. Abafana beSport bayalidla ibhola. Uwathola ke lapha ibhola ke manje. Uyathola kwathola. Abathi ke bathi ke njapela ethethani ke manje ke lapha nike nginike wemadoda ke lapha iyathumela lapha phambili, babheka namkana ntuthabiso ayikhona komtheka mfumana nawo iye bangapheleli bamba ibhola wentshentshane wemadoda iyangena ke ngampela iyathela iyayicela ke lapha mpho ayikhona bamncithile ngampela ke lapha iyangena ebuseni ayikhona. Ngibuyake ngegama kelisha ke futhi begama bejabhela nothi abafana ke bejabhela ke manje bayakhuphuka bathele bophaphama, bayabona ukuthi ke mabedlala kancane ke bazophaphama ke sengenile ke igoli ke ngaliyana kunozinto wabo khona ke khikhi iyayo ke futhi ke abafana ke bejabhela nothi abafana ke bejabhela iwona ke abafana basekuthuleni nothi abafana ke basema-15 awusama yomuthi atheni nesabi uyaphakamisa ke bathi jabhela belibheke ngamakhanda ke ebhokisini bambeke kamnandi yena-ke yena kuvike umkhoba ke ebhokisini ke futhi nelijuba aselamshiya phansi. Nopepe ayikona ngena manje Ukhipha iphasi, ufuneka bani lapha? Uzomkhipha kwikhadi-ke elelo, uyambhala-ke yena komfowethu wakhe, yena kuVigen. Awubambile-ke futhi lapha emuva, akatatazeli-ke yena kuVigen, odlule ujeze-ke number 20. Umdlalo omuhle, uqinisile Jose ukuthi-ke bazokhelekele amathuba abayekile abheke njengamanje. Ushintshile-ke ukudla-ke epletini wona abafana-ke bayo-ke injaphela, not abafana-ke besama-15, not abafana-ke besama-ke emuthi wona abafana balapha nekuthile. Asamba begasi lami. Uyabona ke ngempela kasami, uqinisile ke manje ke lapha. Asibone ke lapha, bengisakhuluma ngakho ukuthi ke lapha amathuba mowathola ekukuba kuhle ke lapha bazowathola sebethisa noma bedliwa lapha ebazowaphelela amathuba abatholile. Njengoba ubonile ukuthi habe befika ngempela ekukhona ukuthi ke lapha inhlanhla bengekho. Asibone ke manje ke lapha, iyeza-ke manje asemfethu manje imadoda ke lapha, iyathumela ibhola, baphakamise izandla, bathi thina ngesandla leyibhola ikhona, athi umdlalo omkhulu uqhubeke, esese liyaphuma ibhola, ikobese liligqomelise ke lapha, ethiwa trayini ke lapha, ithatha kwaphela manje ngempela, yabathenza ngempela ngempela ke lapha, abazothatha bethumele lapha phambili namanje sehlulele leculo, abathi ke lapha kuwana ngibona benjaphela, abathi nothi lapha bathi ayisama yomuthi mawusebrazi engizile ukuthi lapha uma batshele ithi isama yomuthi kasa. Njalo begasi lami, ibhola ephumelele lapha phansi igama leshama Mdandi uyaphakamisa ibhola, athathe ibhola lapha omkhulu, thola kujezi number 4 isamafishi, awubheke lapha sesofaka asebenzisana ibhola yayo lapha isamafishi, sebenzile-ke yona ke leyasizwa yayo-ke injapela, ibuyisa ibhola ifake ebhokisini, ayikhona-ke madoda, namuhla-ke lapha lemosisi yena kuhambile wayo-ke laphana-ke injapela, bethi bayamkhahlelele-ke futhi yona-ke lensizwa-ke yayo-ke isamafishi, umdlalo ke uye emaphethulweni-ke, kodwa njengamanje Kodwa thola ukuthi uma sebefika lapha emafanini ngenye into, yabona-ke uma kuthiwa-ke basebemshaya phansi isemafiki, balala-ke engenzelelwe yena-ke umfana laphana-ke wayo-ke isemafiki, not abafana besemafiki, wanika abafana-ke bejampele. Asambe ke kasi nami, ubona ukuthi-ke uzogcina kuphele kanjani yena umdlalo. Iyabona ke kasami ke lapha, njengoba ubona ukuthi ngempela kade ngempela bezama, bafika ngamampela begijima lapha, ngikhona ukuthi ke lapha ayikhona kulungi kasami, unenzadelele phansi ke lapha enjampela ngempela ke lapha ukuthi ke lapha ngempela ithintakile ke lapha, mesibona ngempela ke lapha bazogijima ke lapha, bathi ngempela kuyisiza ke lapha, njengoba ubona ukuthi ke lapha yena kalungapha yemadoda kwendoda ebizwayo ke manje. Yebo ke kasi lami, ngempela khona indoda ezayo ekungedala, ngizobe sengitshela ukuthi noma bani esazofika lapha ngempela zami, engempela ukuthi lapha ngitshele ukuthi kuhamba kanjani. Kodwa manje ke lapha sibone ke manje, ebathi ke lapha isemfethi ke manje ke lapha izothatha ke ngempela ibhola, ithumele lapha emakhanda, free kick ke lapha esendaweni ngempela ingozi, uma ke lapha ngoba kade ngempela izothatha bani ke manje? Unumber 3 nabamthemba ngempela, unumber 3 nam engempela bale bebemthume njalo, bathi kwangane ke lapha kodwa ithatha ithumele lapha phambili wemadoda lakhitha ngamakhanda, izoba sekuthiwe ikhona ke touchdown. Bona kick yalo abafana besamafiki beklasi lami, isekhona-ke futhi ushintsho kunendoda kade sekumile-ke lapha engaseboni, isekhona kodwa laphana ehle kujezi number 8, izokutshela ukuthi ubani leyafica osokwenza kushintsho enza mhlawumbe-ke umhlawulelo mkhumbi, ngoba-ke iyafika-ke inqanawe iyakhona khona laphana lesamafiki, jezi-ke number 8, umfoka Khumalo-ke yena usiyanda, obheke ibhola manje, ubuyisa wena lapha lesamafiki, alifake ebhokisini ngamakhanda, ayikhona, alibuyisa-ke futhi samafiki, ayikhona, hayi kuyala kubafana besamafiki, bayafika emafanini. Bandile yena kunozinto waye laphana-ke ijampela wana abafana-ke bejampela bona abafana besethile khombisa ibhola elifakwe phana nenkundla uthola kumpho laphana athi uyayicisha kamnandi base bemshiya phansi uthi kunosi uthi kunopepe akube yifawulo-ke laphana uyangena kusiyanda yena kukhumalo akutshena ukuthi siyanda uzongena-ke endaweni kabani laphana uthi lo mqeqeshi wayoke isemasithi asine ke sidethelane ke madoda abanye ke abangene abanye ke abaphume bakhiphe leya nsizwa sibonga konke oyi-under ke 23 wayoke isemasithi abedlala kahle kakhulu ke futhi kulo mdlalo uyabona ukuthi ke le nsizwa ayikampeleke kahle yingakho kubona ke sebefaka esezumkantshubomvu omfo kakhumalo wanika abafana ke bayo ke injampela Notshe abafana ke bayo lapha ke sema-50. Notshe abafana ke bayo ke sema-50. Asamba ke kasi lami. Yebo-ke ngempela kasi lami njengoba ukuthi ke lapha ekunothinta ngempela khona ke lapha ebazombisa ke lapha yena ke mangithi ngiyabona ngempela ke lapha Kuningi ngempela kwenzekala kwakamanje ke kasi lami kunezinto ke lapha emsimini asibone ke manje ke lapha izothatha ibhola ethunyelwa lapha phambili yesakathi ke lapha izothatha uNjwaje osethumela lapha phambili wemadoda ke lapha unika ke lapha ukatheme kathe general Kathuso uKathuso ngempela ke lapha ozethatha ethumela lapha phambili uyathumela ngempela esejani ke manje ke lapha balibuyisa lithola mani ke manje uwanthuna bathi nginike nginike wenzejani ke manje ke lapha uzothenga nawo iyangena inja ngempela emadoda wemadoda iyaphuma ibhola ke manje angazi ke lapha igqobe kangaka engaphela ke kakhulu ke lapha ukuthi bethe kephi ngaphela asibone ke manje izobuyisana ibhola uzobamba unozinto ke lapha ayithumele lapha phambili ekhona ke ayithumele izothola abanye ke manje ke lapha emadoda ke lapha nami ke lapha kunyamadoda manje ke lapha kuyona ke lapha bathi ke lapha esemphethe engaphela kumumva ke lapha afuze ukuthi ke lapha kuzezeleka inkinga ekasami ke lapha ubone ukuthi ke lapha bathathe bakhipha ngamakhanda nje kuphela kasami Njalo ke kasi lami. Kumele kathini ke lesi lapha. Yize-ke isikhathi sesike kungasekho njengamanje kuwanike lapha kusema kuwanike lapha kuyijabela not lapha kusema futhi yabona ke namhlanje umdlalo ke omuhle kodwa awuqhubeke uthathe futhi lapha kuthabisa ibhola hayi akusuke kuthabise iyansizwa ke ngena yize ke bengasikanga lapha ke emabhukwini igama ke lakhe liyansizwa iyajabela thola kumbhola phaya asibamshiya phakathi bahlehla ke bhesene kaphakwa phakathi nekhosi ibhola njengamanje yabashiya phakathi. Kunamadosi amahle awabuyisela laphana-ke ebhokisini yena-ke. Njengoba ngisho ke lapha sakhuluma ngonabathina engaphela ke lapha ubomusa ungena ngempela engenile ke lapha likhona ukuthi ke lapha umnyango ovuleki kahle engiyakwazi ke lapho ke lapha phela nami bengidlala ibhola ukuthi ke lapha ngiyahlasela ngakho konke ekukhona ukuthi ke lapha inhlanhla ivume kade ngempela ngezama ezame ngempela ngena ke manje asibone bongane ke manje uze banike manje emadoda ke lapha bayeza bayacabanga bayachela ngempela ke lapha bathi nginike nginike eyapholisa namdala ke manje uthi ke bangayita ke lapha ichampeni yepholisa umdala abathele bathi nike nginike kahle naba ngempela banikana abaze behlale emuva ke lapha abasabeli ukuthi abathandazeli Ngempela bayazi bakhona bakuphethe esandleni. Ingakho indlela kahle. Abafana bejabela alibuyisela ngemuva ke futhi ibhola kwela khona phambili ibhola lekhasi lami akhasi lami uthola khona manje ujezi ke number 20 yena kufike yaphakamisa ukuthi ibhola andile. Laphana kumfokanqobo odlala ujezi ke number 15 adlala. ke manje ke futhi ikhuphuka ngolayini abafana bawo lapha ngesama-15 abapheli ke moya. Uyabona-ke ukuthi abagive up. Aliphakamisa ke ibhola, beshintsha kamnandi, beshintsha laphana kuDlamini, yena-ke yena kuBongani, kodwa ujezi ke number 3 athatha ke futhi laphana kuZwide, esithi laphana kuMpho, uMpho ufuna khona uGathise shini kuyoshintshayo ethatha laphana kuye laphana kuye laphana kuMpho jezi Iya lapha. Uyabona ukuthi-ke inaso futhi isibili. La uzoya khona mhlampe yena kuGathuso wherever mhlampe la khona khona abantu. Ngisho ikhamera ukuthi izovela. Mhlampe la khona khona wherever ama-supporter bethu Kusibeke ukuthi-ke ukhumbule ukuthi-ke iNjampela ingama-defending champions wayo-ke i-Premier's Cup, kanti-ke futhi bahleleke endaweni yesibili-ke laphana kwi-ABC Motsepe kwi-Stream A. Asazi ukuthi nakhona ukuthi-ke iyozwa inkomoni. Uyabona-ke Kasami-ke lapha ebabili abadlali abalele enkundleni, ebathi samfethi kuphela kunomdlalo lele, ebathi iNjampela ngaphela kulapha ilele lapha umdlalo kulapho othintekile ikhona ukuthi-ke lapha Kasami-ke lapha engaphela-ke ziyade ziyaya ngokuhamba isikhathi ngaphela ukuthi-ke lapha engaphela basebenza ngaphela beme benyuka engaphela banyuka bonke kulapho ukuthi bakwazi ukuthi bawuvula njengoba ubona kunjena gaze ukuthi-ke lapha basebenza ngakho konke and bathi-ke samfidi lapha menyuka uyena kuBongane mengena ngempela usike lapha enyuka ukuthi-ke lapha ayobanika abantu ibhola ekwazisa ukuthi-ke ngempela isikhathi esimele kugaze esiyahamba ngempela lehlonilanga ekuyingakho lapho ubona unomphephe kulapha ngathi uzowenza lento ethi udobhola gaze. Njalo ngaphela kaGazami liyashonela ngikho ifasiwe wani abafana beJampela, abafana baseThileni. Uyabona abafana basuka lapha kwaNongoma bazodlala-ke i-semifinal, abagcina-ke benqobile-ke kuma-penalty, bese besibabona-ke manje futhi sebedlala-ke umdlalo-ke wamanqamu kama-final. Gathuso-ke laphana-ke phakathi nenkundla, yena kuGeneral futhi shintsha kamnandi, funa bani na, funa-ke laphana kujezi-ke number 6 iJampela iyakhathela-ke futhi wavimba-ke ibhola-ke lapha ifika uyeke laphana uredi odlalela laphana emuva usuke uthola-ke lapha kuDlamini ibhola, ukhipha-ke iphasi, uthola-ke laphana bafuna babe laphana-ke manje yona-ke isama-50 babuyela emuva manje bavalile lapho baya phambili, funeke laphana futhi kuDlamini, uDlamini wefuza nawo qedele ngendoda isiboko ekhwele ebhokisini bese bayinkosi ke leyabhola ayikhona ukuthi isikhathi-ke. Ayidlala phela kuJampela, ukhipha ngephasi offside. Uyazi ukuthi makukhona kuzoba i-goal kick ngesesibili lesi umdlalo, kodwa emaphethelweni ukuthi Kasdami seyiqopha-ke lezo zoke namhlanje noma kusikole bathanda bekhona baphumeke ngothimwe labo nemdlalo-ke iye-Premier's Cup. Phinde-ke sibonge-ke nakuya futhi i-Premier's Cup. Phinde sibonge-ke uye nakuya kwe-Inqaku TV ngokusinikeza-ke ithuba nokuthi-ke siphakele kabathandi bebhola abangakwazanga ukuthi-ke bazobuka lo mdlalo wanamhlanje osusemaphethelweni. Abheke icishe kamnandi ebeke indlela kaNembeza sendoda ayithathe manje futhi abafana besamafiki abhekele phambili ijikeleza-ke namadoda bayihlaba-ke bayicela uyayiphakamisa ufuna funa uDlamini, uDlamini ushiya indoda gijima kutouchline phumele ngaphandle iphaka leGaslami. Uyabona ke Kasdami ke lapha bathi uBongane ke lapha ngakho konke akanakho ke manje ingakho ubona liyaphuma lela bhola liyasajaha namanje ke manje ke lapha yebo bathinja phela manje entetshane esingesesenta ke lapha iyathena thena emadoda phakathi kwamadoda amathathu ke lapha angimazi ufuna wajaha na ibhola. Atholanga lapho naGaslami number 9 yayo-ke iNjampela ushotheke ngesaphothi yena-ke leya mfana. Waya kwijampela alithatha kodwa futhi abafana bejampela bayihlala ke ibhola manje suka lapha touchline bashiya liphakamisa bese belibamba ke bamba ngoye laphana ke imbatsha ke ibhola kodwa phakamisa ibhola balise ke futhi abafana bayo laphana ke thola kakunika jezi ke number 11 leyo ke sama-50 ayibuyela ke emuva nebhola bathi ke siyahlehlaka siya phambili ayihlanganisa ke ibhola abafana bawo laphana ke sama-50 bathi ke madoda siyaphela imandla ayicisha kamnandi yena ke bafana benjampela ke manje ayidlala kamnandi ke futhi thola kubathi jezi number 14 ayibuyisela laphana uyafuna ukugajisa ibhola imdlalise uzodlalisa ayidlala kamnandi bathi ke siyahlehlaka siya phambili. Ngena uShef No Poison unimina loyo engempela kuleya game ke lapha samuyibonisa ilizile lapha ukuthi ke lapha iyasebenza ngempela engempela iyayenza ke leyo nto ngapho ke ngena manje engempela yazowenza imanga yebo ngathi yena ke lapha uSpesihle emengaphosisi ngempela engathi kunjalo kunendoda ngempela ele phansi igazi ke ke lapha engempela kunoshintsho ngempela lubili ngempela ebathinja phela izothatha ngempela yenze lelo shintsho abala uma yena kumphona kazame ebo ngempela ithuba ngimncome ngempela usebenzile ke lapha ngempela sebenzela leli qembu asiboneke lapha sinkabani ke omunye futhi ozobizwa ke lapha kuthiwa asebenze akaqonde ke lapha yebo kazami ke lapha ebathi ke lapha ikazami ke lapha uyena ke lapha umdluli engempela obizwayo engempela mengaphosisi yebo umpela ke lapha akuthanda abalandeli lokho ebasamakhwela kasamavuvuzela ingakho ke lapho bona kunjalo utsothini unompempe kazame inami ngithatha ithuba ngibonke kazame ukuthi ke lapha enami ngingxenye emdlalweni owami azinso ukuthi ke lapha kazame ngempela ke lapha ngithatha ithuba wanginika ithuba wathi ke lapha ngiveze elokho ngempela kusekhulu ke lapha engizotshela ke lapha lokho ke kaze ukuthi ke lapha ngaso sonke isikhathi umuntu uyahlonishwa. Yasibona ke manje ke lapha yasintsha mpela yaze iyathena thena ke manje yenze njani ade we madoda ke lapha umshange siphathele ke lapha uthi sihamba ke lapha kanti ngempela kajimanga ngempela wayithole segijima edlula ngempela lapha umnikazi esethi siyama la Kasdam. Yazi ke ukuthi ke bathi ke umuntu ke ngabantu ngithathe lithi leli thuba ngikubuyisele laphana ke enkundleni ke futhi ngikutshele ke mthandi webhola ukuthi kuphela ukubuyela kufinyelela khona ke unqobu kwe-TV ustreame lapha ungene ku-Facebook page wakho one abafana ke bayo lapha namajampela not abafana ke bayo lapha ke thola kunqobu ibhola athatha abanye bayahlanganisa abafana bayisa ama-50 sikhona ke manje futhi abafana ke besema ke muhle ayihlaba ke bayicela ayikhona akayifundanga bona ke abafana ke bayo lapha ke sama-50 behlaba ke becela basephumele ngaphandle ke futhi ibhola izokuba negama elisha ke leli Angola abafana ke bayo laphana ke injampela yenzeke ushintsho kwegazi lami abafana ke bayo laphana ke injampela kungena ke ushefu ke upoison jezi number 17 ungena oshefu kimi nami ke ngishefu kuye yena mfana ke jezi number 17 efaka naye umfana ke jezi number 11 engizombiza ke ngoKesari mabethi ke okwaKesari Kesari belidla ke futhi abafana bayo sama-50 ngamaqanda beyihlanganisa asebethatha ke futhi abafana lapha sama-50 phambili bese njani ayingena ebhokisini asiyababonana asuba ingozi vele lebhola ayikhona uyabona ke nokukhathala seku Uya engoma ngempela busuku ke lapha amadoda khona sike lapha sethi engempela ubheke nje ewake lapha ebheke phezulu engempela ekasho ukuthi lapha umzimba ngasavumi bange bamvusa. Ngempela uvukile. Asibone ke manje ugoalkeeper uzebamba nawo, uyenze njani ke manje ke lapha, ethumela lapha phambili, babuyisa ngamakhanda ke manje. Abathi ke ngempela bathi ready engempela, bekhipha ibhola ngekhanda ke lapha. Ye manje senampempe ke lapha, uthi mpempe ke lapha phansi ibhola, basha amanzi athathe ibhola ke lapha. Engempela bathumele lapha phambili, basukumele ucoach bamngenyawo, baphakamisa isandla ke lapha. Engempela kubatshela ke lapha abadlali babuthi kusefafike ke lapha, bengaphosisi iya. Injabulo ngempela imnandi ngempela, indlela esimanga. Asiboneke manje Kesari, Kesari wenze njani? Ayikhona lakhishwa ibhola ke manje, enze njani ke manje? 1-2, uyadayisa ke lapha. Abathi Kasusa General G wenze njani ke manje ke lapha? Uzebamba emadoda General G, nabathi Kasusa uzenze njani ke manje? Uzebamba ibhola, ebathi ke lapha intanga manje iyasiphethe ke ngempela umdlalo. Iseke lapha engempela basefethi lapha, esacula ukuthi ke gasilami phela amatsha ngempela kalapha amanenja ehamba isikhathi engempela sephela lapha, bekuzophela abantu amahoya. Abafana ke bayafuthikise isamafithi samake emuthi engapheli ke moya lapho nebhola ke manje kungcobo bashiya amahle lona ke liyansizwa ke ngcobo edlala ke bhola ebhekuse lapho nithola ke muthi uredi behlaba ke becela kasihlanganiseni ke madoda, imbova ke izoyiphumelela. Bayadlala ke manje funa kuDlamini, uDlamini eshiya kamnandi, bathi ke 1-2, asambe madoda, basethatha kuzwide leliya bhola, bahlaba ke bayicela ke futhi bayaphuma ke kubo, kodwa phumele ngaphandle ke leliya bhola, izovele ngegama elisha ke manje nge-throw in khona kukhesari. Ukhesari lokhu engenile makabamba ibhola bamshiya phansi. Uyabona ke umqeqeshi yena ke laphana kufuneka induku emsibeni, yena ke umqeqeshi wayo wesamafiti, yena umqeqeshi wayo ke abafana ke bayo ke laphana ke ingcebela umuntu engenyawo ke nomqeqeshi. Yakhona laphana kokwanongoma, akhipela ke madoda, aqeda ngendoda, ngena ke naye laphana ke, ambuyisela ke emuva ibhola, athatha bafuthi abafana bayo laphana. Khesaro, Khesaro ukwenza njani na? Ubeke emuva nebhola awu General G, bathatha ke manje futhi abafana ke benjampela, thola laphana uGeneral, General uthi asidlane ke madoda. Uyabona ke uGeneral ke gazi lami, inkunzi ke leyana, uyasho ukuthi ke isimkantshubomvu uye lapha nesamafiti, awubheke ke manje, hayi khona bethi ke uyabatshotshela lapha ujesi ke number 11 uKhesaro, enhle ke iphasi lapha ekhishwa kunozinti, efuna lapha ke umfoka Dlamini, phumela ke ngaphandle kwebhola, asibebuya ke futhi ke same time ke nabafana ke bawo laphana ke isamafiti, jesi ke number 8, thola lapha nobonga Musa, jesi ke number 3, thola lapha kwi-corner flag, uqede ngendoda, base-ke bemvimba, bathi ke hlehla ke bhesena kafaka, bathathe ke futhi abafana ke balapho ke sama-15, ufuna ke isupport yena ke umfana waye lapho ke sama-15, jesi ke number 18, ongena isisafu waye lapho nakashibheke nento inkosi, hayi uthi amaseko madoda, khumbula nibuyele ke ngoba umbona ke ebonisa ke igame yena ke u-Andile ke unozinti ke wayo ke ijape. Ugcina kuphela ke lo mdlalo nalo-ke igoli ke lilodwa eqandeni, okusho ukuthi-ke abafana ke bayakuyijampela bese bekwazile ukuthi badefende ke indebe yayo-ke i-Premier's Cup, ngoba ke bazoyithatha-ke futhi-ke namhlanje, bahambe ke nayo, bewele ke nayo khona. Asazi-ke ukuthi-ke isamafithi iyogcina-ke isitholile yini igoli-ke lokulinganisa phakathi nenkundla ke, kodwa manje-ke ibhola baliphakamisa efuna laphana-ke umfana kaDlamini, bese njani na ke unompempe u-eda ke 4 minutes. Uyabona Azethatha ibhola ethumele lapha phambili. Intetshane ke manje ke lapha babanga ngamakhonto. Ayikhona ke manje liyabuyisa futhi. Abathi the Sanford ke manje. Ethi simoya ke manje ke lapha. Emadoda ke lapha. Uzothena thena. Hey madoda. Wena phela emuva ke lapha. Uzobamba goalkeeper phambili. Ekwathi isikhathi sihamba sibili. Asibone ke manje ke lapha. Intetshane ke manje. Uzobamba bathi bongusa. Intetshane uyasondela ngejubana. Bongusa mntanami, Bongusa mntanami, Bongusa uzama ukugoqa uBongusa ekhona, liyaphuma liyamjeka ngempela. Uthi ke lapha awubheke ismile ngempela ke lapha, ebathi intwante ngempela ke lapha, ngempela uyeyetha lapha melapha emuva uzashesa imali ngempela senokusho. Uthi ke lapha ngangibusile ukuthi siyaqala eba ngempela ke lapha lapha Kesari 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 Kesari, ayikhona ke manje ebamboredi uyathela ngempela ke lapha, adlile kamnandi. Ethetshani ke manje bathi semfethi ke manje, ethetshani ke lapha izothena emadoda ke lapha, uyavula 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 uyaqala ibhola uyawuqala isikhathi esimile ke lapha, bathi into esandleni ekhona ke lapha, asibone sebenze 1-2 aqale phansi touchdown. Ngamakhanda njani nasebayingozelile laphola athole ke muntu kalaphana uthatheka kalula yena kunosinti. Ukhumbule ukuthi ke sekeje ke 4 minutes ke isikhathi ke lesi sikanompempe sengesiwe. Uyabona ke mawugcina ke umdlalo ke uphela kanjena, kusho ukuthi ke abafana ke benjampela bayakhala ke bayemuka nendebe ke yayo ke i-Premier's Cup namhlanje. Njengoba ke silapha ke kwamashu ke esinqawunqawini, lishonile ke kodwa ilanga lokhu sifike ekuseni ke lapha ke eGaslami, ngoba ubona ke injampela ifike yadlala kumdlalo laphana ke wesemifinal waphela kumdlalo, wabuyeke lo mdlalo waphela futhi lapha emapenalty usunqoba. Yebo, kwabafana ke bayo ke injampela nakhona ngalena kubafana ke baseThekwini, bona ke abafana ke besama-50 umdlalo wabo bebawudlala ke nawo bafana balapha ke Newcastle, i-Chelsea nayo ke engakhelwa ke mphaka edlala ibhola ke elihle ke kakhulu. Umdlalo wakhona ugcine uphele ke ngama ngedraw, baya laphana ke kuma-penalty, yafike yanqoba ke isama-50 ngama-penalty, ngoba usubabona ke manje sebedlala lapho ke ibhola laphana ke unosinti iphume. Kuba ngampela ngitshela ukuthi ke lapha singoba ehlangene ekwazi ke lamathima womabili lapha angene ke lapha kowena ke lapha ayawe ngamaphethe emengaphosisi ke lapha, ngithe bengizwa lezi bedlala iJoy engathi kuthiwa ziwine ngo-3-2 gas kwama-penalty. Emengizwa ke lapha engikhumbuza ukuthi mlaleli yasekhaya lo msakazo ukhuluma manje ke lapha, igama lami umsaka wakamthetho unyambo somkhulu edingiswayo engampela ke lapha, engampela ke nazi ukuthi ke lapha umsakazaphi, engitshela ukuthi lapha kunanja abantu nami ngiyofisa. Vakashile ngampela, engampela ukuthi lapha ngizokuthulela umdlalo kasami ke lapha kubo lapha ngampela ke lapha ufika lana bengithi ngizo wathi ke lapha, wathi ke lapha ikhona siyaliveza, ingakho ke lapha ubone ukuthi asibone ke ebhosini kulala indoda phansi usinophepha zikhona izobuya ngempela isikhathi lapha emakhanda ke lapha imizuzu ngempela emine iyashona ilanga ya bayajabula abantu, iyasho ingoma, bayajabula abantu ngempela Nompempe ikathanini imethe uthi Nompempe nizozwa ngami, asibone kungenzani noma yini ebhokisini, uthi Nompempe. Uyawuqeda umdlalo unompempe, uyawuphetha umdlalo unompempe. Iyadlula kanjani ngempela? Awu mntanami, njengoba buzwa ukuthi indebe kulapha indondo iyaleka nongoma khazi. Uyabona ke hambe emvalelise ngithatha lapha nginqobe uphephe engempela usiphathele mdlalo uphathele kamnandi ke lapha senzalelisela injaphela ukuthi ke lapha kube bona futhi ke lapha iqoqo masithi ke lapha ekuyona ke lapha bathi ke lapha samfethe akukho ngaphela ke lapha odlulayo ngaphela bonke abadlali akekho ngadliwa ngaphela amadliwa namhlanje akhona phela kwempilo kodwa ke lapha usanethuba ukuthi ke lapha uphinde ubuye bashone lapha ithi wemama abalandeli ba-happy awubheke nje nakalapha basukume bamnyawo bathi ke lapha sizokusa etafuleni ngangifika ngangithula khona lapha ino bathi bengayithe kodwa ke kasilaphe wasengaphela welcome engaphela sesizobheka umkazi othi lapho wabenzoto sambonga kakhulu.